ube kahle. No, ngingadingi. Hayi ube kahle. Yini Themba kwenze njani? Good. Lale kanjani? Ngizangidlalanga kahle sithanda sami namhlanje. Akho. Le ngqumbu zamaplate enipha. Ngitshela ukuthi musu ukuphaka intaba uzungamboni umuntu ongale. Bheke manje uqumbila ukwazi ukuthi. Sikhembe nje ukuthi ngabathi uyihonqele ebusuku la ile kamnandi sisu siyakhala. Thina Themba angikwenzi nje lokho mina ave ngiyilethi ngutshela mina ngona ukuthi ngihambe edrobheni emini angikwenzi nje lokho ngakho ngiyacela ufuna uzwe kumina ukuthi kwenze njani. Hayi ngenhla ithi ngithole ukwenze njani. Ulale kanjani ebusuku? Yini ngathi awuphilanga kwenze njani? Yazi Themba namhlanje ngibe nephupho elibi elithusayo. Yazi ngendlebe engakhona. Bekumnyama la endlini kuduma izulu. Libanika wonke umuntu ebethukile. Kodwa kumangazayo wena wedwa nje ngoba ungathukile. Ulokuyidleka. Wona angithi boyi mina ngiyinkunzi la endlini. Manje wena mawuthukile nami ngithukile kanti ubani uzogada kumele ngingathuki nje. Yasithemba ngendlela bekade ngithuke ngayo ngimane ngayiphoqa ukuthi angivuke. Ngithe sengivukile abonta iko yonke indaba yezulu wena nje ubulela uyihonga. Oh mina ngiyahona. Uthemba uzazini? Right. Mina ngiyahona. Yimina asibo uthi ubani ohonqa kakhulu. Wena ohonqa Themba. Ya. Silela abantu bakitazana la, Bafo ngizoshoka ngaka ukuthi mangabe uzongena ekamera ngongo buka manje ngifica ngiphendile bithi ngani uyangena nawe uzongena. Hayi phela ngoza madoda. Hayi phela abafo nawe othenga izibuko nangale ukuze sikwazi ukugqoka kahle. Bafo phela ngithola umsebenzi. Ngithola umsebenzi. Thola umsebenzi plus Steve. Bathi le ndawo yabona mawehla uqhamuke eNanda wehle Red Hill. Bayibiza ngani Phumula services ngiyabonga. Bafo lapha bathi bafuna insizwa ethembekile enhle njengami yabona strong. Yabona nje nawe. Steve enhle ethembekile enesizotha nje nawe. Khana mina yabona ukuthi wena lo bra Steve. Hayi good luck. Hayi yabona nje ngiyoqala nje umsebenzi Bafo ungishiyela usize wesuti ngizokuthengela enye. Kube kanike kitazane futhi uzobe ngibona. Uka bra Steve kodwa sengathi ngawuthola bandla yazi soke siphumula ukondlana nendoda endala. Lapha yana ufunakala indoda enhle ethembekile akufunakala nombani. Bafo enhle ethembekile. Hayi uka bra Steve ngiyaxaka phela. Libuhlungu leli khanda leli. Ayi ngathi ngizohlanya yazi. Mhlambe wena ukhulelwe nje. Ngikhulele soba gogo. Ha uhamba nami la uhamba khona. Oh. Asengize ngaliqeda itiyi kulenza. Siyabonga nkosazana yaduma into elindi. Yazi gogo phela uBra Steve namhlanje uvuke wathi nje uthole umsebenzi. Hayi kahle wena. Hayi nami ngimfisela inhlanhla manje ngathi ngawuthola yazi. Hayi uyazi lo unendlela yakhe mina ngiyamthemba ngawuthola nje. Hayi omunye umuntu lo. Hayi.
Hayi kodwa gogo khona kuhle athi phela ufuna umsebenzi. Umuntu usazokashaya nawo umoya omncane. Kodwa nganjani nani nowini ke gogo ngenzame nje. Bekhona nje okuncane enikwenzayo nje. Masingazama ukukhuluma ngani? Ngisho ukuthi Ngiyasaphuza netiye lakhe. ngesinye isikhathi wegogo ke kube mnandi nje mangabe nihlala nje ndawonye endlini nivuke ekuseni nje nokunigeze nihambe nibuye futhi ntambama sizohlangana senzolala. Lalela buyo, qondisa inkulumo yakho. Uma wena uthi asivuke ekseni sambe sofesa. Siqashwe ngolesihlanu sibeke envelope la etafuleni. Hayi. Sibuye silengise oshekazi. Ngabe ngiyakuzwa. Hayi lo gigiyelayo. Hayi gogo bengaqondanga lokho benyisho lo nje gogo yazi ngesinye isikhathi kube mnandi nje manihle nje ndawonye. Hayi uqondisa ntombazana uma ukhuluma. Sikuzwe ukuthi uthini. Hayi gogo awungaphatheki kambi. Hawu. Awe. Sanibonani. Sanibonani ekhaya. Yebo. Ilo befika nothemba. Waguga. Yini manje futhi? Ukulungile Themba hayi. Sana nenyawo la. Vuka bemshaka kahle indawo manje. Oh. Babakwethu lona ubabu Reverend. Mina mangizazise ngingumfundisi Reverend Pastor Phaphamani Phewa. Ya Phaphamani Phewa ya. Siyajabula ukwazi umfundisi. Hayi gogo wena wedwa ojabulayo mangabe ngifikile mina Pastor Phaphamani Phewa. Phaphamani Phewa. Mangabe ngingenile endaweni gogo kulilizela besifazane mangabe ngishumayela bayaguquka uzwe beza bengisondela bathi haleluya pastor ngisuke ngifikile mina Pastor Phaphamani Phewa. Hayi wisimangaliso baba umfundisi. Hayi wisimangaliso. Kodwa ke linjani itiye baba umfundisi? Ngoba uyakubona mina bamfundisi ngeyikhathi zami nje ngangena ufriend wetiye ngoba ngangidlila into yaphansi. Uyabona imfula mfula nophavini kanjani. Hayi kodwa umfundisi baba. Makaka yini mfulafula? Wena awukahle. Nanti baba. Uthanda Awuthule. Oh kanti ke gogo ke mangabe ke sikhuluma ngetiye mina ngiyena umfundisi wamatiye mina ngingumfundisi wemineral water lendaba zamatiye angeni kuzona ndodana ngesizathu sokuthi amatiye abafundisi laba bakudala bentshebezinde mangabe phuza itiye kuqala ukufika intshebetiyeni bona intshebesipilitini. Hayi bo mfundisi usho kanjani lokho? Uchaza ukuthi abafundisi baphuza itiye ngentshebe. Uthi apha malaphana intshebe siyashuma ishiswa ikhona uyakubona lokho. Kodwa awugogo mangikuhalalisele ngomuzi omuhla kangaka. Yabona lendlu yenu yinhle. Lendlu ngiyithanda ngoba yabantu abahamba isonto lami ama celebrity abantu abaphezulu top. Mfundisi baba umfundisi lendlu kahle hle indlu yami. Akusika nguThemba umnini walekha unkosikazi wami lo nobuyi uwini lo umzala wakhe ugogo ke nje lo ugogo yawo. Baba kwethu ubaba umfundisi lona ubaba walaka amakhelwane kusho ubaba kaBuhle uthi akezele ekhaya ngoba ekhaya abekho ukhiya ukho uzohlala nje ukuze kufike ekhaya. Ngizohlala nani isikhatshana. Kodwa gogo wathula nje nawe ingathithi awuzambisi kahle indaba zakho. Ngibhizi mina gogo ngithi umuzo wakho uthulile uqoqa amaphuzu wathatha waphonsa kubra. Umfundisi kuyaphuma. Enye into engiyithanda ngalomuzi wenu ningabantu njengoba ngishilo awubuke nje ndodana. Umzimba wakho umzimba wama-vitamins. Mina ngithanda abantu abanjena esontweni lami abantu abanjengani abakoleka ngama-checkbook angithi uyabona hayi labo uthi ukoleka ngo-2 bob ngiyanimema esontweni lami amen kuleyo ndawo. Wemfundisi mina ngilazi isonto ekhulunywa ngalo indaba ama-checkbook ngazi kuphathwa eBhayibheli neculo. Kona kuye kube njalo impela baba umfundisi uhambisa uqobo lwakhe haya ama-check. No ngiyakuza ukukhuluma kanjani ukhuluma ngokuthi uthola ukudla komoya
Angithi baba umfundisi. utholika igazi lemvana ngithi. Kunjalo baba umfundisi. Ha, mangikutsheleke ndodana. There is nothing for mahala. Uma yelapha esontweni, kumele na kanjani ukoleke. Mina mfundisi ngithola. I cannot preach on a hungry stomach. So, hiloko ngikuchazayo. Ngiyanimema esontweni lami. Nifike esontweni lami. Ngiyizwa Umfundisi kulungile baba umfundisi ngiyezwe ngiyakuzwa baba umfundisi. Wethemba uphume la endlini wena uthi Yolanda umenzi. Hayi ulento umenzi uyeza ukuthi into eyinkinga uyamazi ubuyakhuluma izinto ezingenzeki kodwa yena uzofika. Kodwa phela ngiyaxayeka mina manje ngoba ususilethele umfundisi. Cha ulento baba umfundisi kusho ukuthi bekhuluma njengokuthi uzoxazulula inkinga since sinenkinga le ekhaya njengalaba abavela bafike nje kufanele ngabe baba. Ngithanda mawuthi wena ngizoxazulula inkinga zethu. Amen. Ngaleyo ndlela kuthi ukuthi uyamema uJesu angene kuleli khaya leli. Awufani nalabantu uthi mangabe ufuna inhlanhla umbone eshalele lapha nesicathulo sehatshe emnyango. Hayi, anothatha isicathulo sika Jesu nisibeke emnyango. Hayi isicathulo zehatshe. Amen kuleyo ndawo. Amen baba. Baba umfundisi ngathi sebefikile noKhiye noma ubaba usengalo. Sefikile ngoKhiye. Yebo baba. Oh hayi. Hayi kabi baba umfundisi. Hayi makunjalo ke. Kulungile mangihamba. Kodwa mntana mangukutshela into eyodwa. Ngikubona nje emehlweni ukuthi umoya kaSathane angena kuwena. Ungabovumela uSathane angena enhlizweni yakho. Amen baba. Ngoba naku ngikhuluma ngamasheko ekoleke wena uyayala leyo ndawo. Umoya kaSathane lo. Amen kuleyo ndawo. Ngiyizwa. Yeah, ufana nomSamariya olungileyo. Usayikhumbula indaba omSamariya? Amen baba umfundisi. UmSamariya wathi ehambele wabona umuntu elimela umuntu lapha emgwaqweni. UmSamariya olungileyo wayikhipha iselfoni yakhe wafonela iambulance. Yafika iambulance. Amen. Azange akhala umSamariya olungileyo akhale nge-airtime njengoba nenza abantu. Ukhiye sofikile. Ngiyabonga. Mntana ungavumela uSathane angene enhlizweni yakho. Ufane nomSamariya. Ukhiye. Ubani lo gama lakhe? Uhambe kahle baba. Yini? Wethemba. Cela ufenzani? Ngize ake ngitshele ngathi ubaba umfundisi ngimbizele ekhaya kuba ethi uzothandaza bese xazulula inkinga zale ekhaya. Manje kanti Nje ubulethe enye inkinga le. Umfundisi wakho. Inkinga umthandazo. Inkinga umthandazo. Hayibo, ibhokisi. Baba yini? Hawu ngoba mbingani. Ngoba mbingani. Kwenze njani kusengangaka? Kodwa khokho uzozaquleka ngempela nje wena uba ufake lo mhlola la endlini. Uyazi leli ibhayibheli silehlelayo ngiyasona mina. Munye umuntu ongenza izinto ezifana nalezi. uBrastive. Uqinisile khokho uyalo lethele. Kahleni ngakusho kanjani ukuthi uBrastive uhambe izolo ekuseni la ethi uthole itoko akangabuye. Okay, lile ethile la endlini. Ilaka Ndivele landiza lazolethe. ilaka nzima. Hey Bong, awuvule leli bhokisi bo khona. Hayi ngemlungwana. Amabhadi wodwa la. Asazi khuluma indaba ukuvula amabhokisi mawuthi angizohlala lana. Wakhuluma indaba zeyitamkoko na. Zama omunye umgogo ufuna uvula. Hayi mina Hayi gogayi. Kokuvule amabhadi lawo. Kokuvule wena ngidoshala la Hayi, indlu. musangu ukuthi goga mfuna uzonazi ngayo ukuthi khona lapha phakathi. Ngivule gogo. Livule gogo livule. khona into engongoza nangiphika. Ima. Kahle usibulalela umuzi mfundisi kahle usibulela umuzi. Hawu, kwenze njani kwamakhelwane?
Sezwa ngesililo singale nokwenze njani? Cha isimwa abamfundisi. Kakhuluma nobamfundisi asethise. Uqhubeka nanti ibhokisi nje. Baba umfundisi. Kungani singamenywa manje lelo isiphi? Nihluleka nokuthumela nje invitation ngila eduze. Anisimeme ngani? Sengiyabona. Nisinisha nina after tears angithi. After tears. Cha abamfundisi Akunjalo baba umfundisi. Asike sontweni nathi sisenkingeni baba umfundisi. Akukho umuntu ozomnceba ngoba lo muntu asimazi baba umfundisi. Nathi kuthi sekhona lebhokisi lenkinga. exactly. Hayi makunjalo ke akukho nkinga. Njengomuntu wenkosi, umuntu akalahlwa. Umsebenzi wami ukungcwaba noma ikuphi noma ikanjani, nikwazi ungakwazi. Bafu kwenze njani la nje manje? Steve, uhambe kanjani izolo uthola umsebenzi? Sesimangele usivuka ekuseni sithutha ibhokisi asathi uqhamukephi. Ya ngutholile umsebenzi. Njengoba ubona nje khona ibhokisi la chaza kona ukuthi ngutholile umsebenzi. Angahle. Weba. Usitshela ngephumula services. Thina sitshela ukuthi mhlawumbe uba futhola umsebenzi noma isepaki, mhlawumbe kwindawo la kuphunyulwa khona ingane ijabula khona izalukwazi ihola impesheni, thenga inemfu uyohlala irelax. Kanti ukhuluma ngokuthi usebenze emushwari. Steve usihlukumezile mfowethu. Usihlukumezile ngento obheke nje nowini sebese baquleka. Yiyo indaba leli bhokisi. Webra Steve. Ngoba usebenza lephumula yakho. Ubona ukuthi fanele usilethele umuntu ofile la endlini. Silethele isidumbu. Steve cabanga kanjani? Kwenzenjani? Ekusukela kwaba nephutha wabona ile bhokisi lele kade siwabona lo wasiyaqoleka. Boneni? Ile bhokisi leli Kuma naye bongo. Cha mina bethi ngizamumtshela. Nithi khatsisa Steve ukuthi wenze njani? Okay, bafo. Yabo. Asikhulumi ngophumula lo khuluma ngawo uhlala emapaki. Sikhuluma ngomuntu ophumulayo osela phakathi bafu. Yeke indaba zabantu basemapaki nenemfu yonke lento oyibalayo. Sikhuluma ngomuntu oshonile. Yabona? Hayi, makunjalo ke. Mfundisi, awumancane mfundisi. Sisakhuluma njengomndeni, awume nje, awuthule nje mfundisi. Manje wafo, yabona umfundisi into ebalekile ukuthi ngeke uzungcwabe umuntu owazi ukuthi kwenzakala ngale bhokisi nangu. Kufanele asitshele ukuthi kwenzakalani. Kwenze njani bafo? Bafothi ngichaze lento. Bafo ngitholile umsebenzi njengoba ngisho. Ngithe mengifika bafo sengithi ngiyagoduka ntambama. Base bayangicela ukuthi angihambise ibhokisi komunye umuzi eMlazi. Ngoba nami ngiyafika ka ngathathela phezulu bafo. Hayi, ashona khona. Ngithe mengifika kulomuzi, ngifika kuyadansa kuyajatshulwa kunephathi. Hawu, ungathi ngiyabona. Angikhulumi nawe mfundisi. Ngithule mfundisi. Hayi mangena la ngaphakathi ngibatshele ukuthi hayi ngilethe ibhokisi. Bathi bona bajabulela ukuthi bathola umuzi omusha. Okuchaza ukuthi labantu ade behlala khona sebexoshiwe. Uyangizwa bafu, nikizwa kahle nonke. Hayi ke, mase ngicela ukubuza ukuthi bakuphi bathi ababazi bona bathenga umuzi abazilutho. Ngicabangeke bafu ukuthi into ezofanele ngiyenze ngizoxoshwa emsebenzini mengibuya nalo lebhokisi. Angufune lo muzi ngize ngiwuthole. Hayi ke, ngisuke kavingi ngiqale ngishone phansi kaA. Ngibheka ngihambe ngifuna amatende manje. Hawu, uhamba ufuna amatende? Mfundisi. Kanti uzwa ngathi ngiyabona. Mfundisi. Kanti uzwa kanjani mengithi thula? Bafo awukhulume nalomuntu wakho. Qhubeka. Hayi ke, ngisuke ke lapho ngibheke la section yaka A, angitholi umuntu. Awekho amatende, nginyukele ka E. Ngibheka awekho amatende. Amatendana bafo. Phela ngithi bafo ngifuna itende la kunomngcwabo khona. Khona ngizoshiya khona ibhokisi. Khona ibhokisi la. Mengithi ngiyalunguza awunayi la Montville lapha ngibona inkunzi malanga yetende. Mene ngicabanga ukuthi hayi kusho ukuthi labantu sebehlala lapha. Hayi ngijikisa imoto imlona ngiyoshona phansi ngidlule emshiyeni hospital ngiyoshona eGliplands ngiyongena lamonto ngifike ke kulomuzi mengifika kulomuzi hayi kuyakhalwa ngempela bafu isililo siphezulu ngidonseke ibhokisi ngilinyuseke entabeni ngize ngiyofika khona mengifika khona batshela hayi ke nanti ibhokisi leni nangu umuntu wenu hayi basho bacishe bangidla bangifela bafu bathi kumina abangcwabi amawele banawo umuntu wabo wethu ufika nowesibili shuthi phela mina semfika nowesibili hayi ke ngitheme ngithi ngiyabachazela bathi bona banawo umuntu wabo sefanele ngithathe lebhokisi ke manje ngiliphindise emuva mengithi ngiyafika office kuvalile Manje awangalishiya ngani ngaphandle ofisini lakho leli bhokisi futhi awabangashayela ngani ucingo nabantu bakho lalela ngeke ngize ngikwazi ukushiya ibhokisi ngaphandle abantu sebentshontsha izidumbu zabantu uyayibona into engishoyo mengishiya ngaphandle bebezonitshontsha umuntu olana akhokho bani mina cabanga semkhokho umuntu ofile hayi awubathintanga ngani ngocingo
Anginalo ucingo nginonamba phela ngiyaqala ukusebenza. Inamba yeselula anginayo ngine yase office ngqo. Oh madoda. Hayi ngathi ngiyabona. Kodwa ke bafowethu nano dadewethu. Sokucacile ukuthi umufi ushone kanjani. Ngicela ukuthi ngingene mina Pastor Reverend, Mr. Pastor Reverend. Ngiyamngcwaba lo muntu. Futhi ngiyambona mangimbhekile nje ukuthi ngizomvulela kuleli verse okuthiwa uEsther eBhayibhelini ngoba ngiyambona ukuthi ungumuntu wabafazi. Nakho engizokwenza njengamanje ukuthi abomndeni basondele bazobona isidumbu sabo makukhulu ibhokisi. Babumfundisi lalela. Ngeke lebhokisi livulwe la endlini. Ngeke ngivuma ukuthi la endlini ngizovula umuntu esingamazi. Lo muntu mangabe shisa inyama ngothi ngigeza abantu kwenze njani? Ngeke yenzeke le. Lungileke mzalwane asiqhubeke ngenkonzo awusinikeze wena ihubo lokumphelezela. Amen babumfundisi. Awusinikeze. Ay man hold it libambe hold it. I'm going home one. Usuzwile lo muntu olaphakathi ungumuntu omnyama akwazi ukumphelezela ngelinye ihubo ngaphandle kwam going home wazi kanjani ukuthi uyasazi isilungu yeke lo going home hoza ngehubo elimnyama awuqale futhi. Amen babumfundisi. Nyathela kancane hayi hold it bambeni nalelo hold it wesisi ungizwa kanjani ngithe mina ngifuna ukungcwaba lo muntu ngokusheshsha. Lo muntu kade zula uyasho lapho umfowethu uthi kade zula ehlenyukana lesi sidumbu. Kumele simnqobe masinyana ngoba abantu bangqoba ngobuningi namhlanje. Lo muntu uzongena ku traffic jam ezulwini. Angifuna afike ku traffic jam. Asingqobe lo muntu ngokusheshsha okukhulu. Yeka lelo gulo la. Baba ngoba uma ubona ngathi kuzoba nenkinga ngapha mhlambe kune traffic jam ngoba la eLamonti kwagijima nala e17 singamngcwaba khona into esheshayo lo nehlavu lokumphelezela lelethisize umuntu ufuthi ngawazi umzimba ukuthi ukwabantu bongo eyandele kodwa Nkosi yami umlahla Nkosi lo ukuthi emphelezele ngawo gogo ube careful uzulethe umlahla Nkosi nje uzolahla bani bongo nangu umuntu ngaphakathi gogo kunomuntu ngaphakathi uyamazi nje umuntu omlahla. Hayi wemfowethu aseke indaba ka 17 14 19 ngifuna lo muntu asheshe afike ezulwini asimthatheni nge-shortcut lofika kanjani uma nje usabo uba nezibungu uJesu akazona nezibungu bafethu ngiyaqhubeka ngiyamngcwaba ngishilo ngimvulela ku-Esther laphana uthi u-Esther eBhayibhelini lethu bonke abashone bengaziwa bayobona umbuso wezulu nawe mfowethu nje uma singakwazi uzobona. Sorry babumfundisi. Ngithe mina ngeke izilungu indaba ukuthi kuyokhuluma indaba ukuthi ngizwatshela umuntu la endlini. Kade umuntu asimaza sazi ukuthi ibhokisi ikhonani phakathi. Lo muntu akusiyiwa le ekhaya semzini wami la. Yazi lapho sengicabanga nani ukuthi mhlambe uma ngase kuqhamuke nje noma abantu basemsebenzini bathathe ngoba ngikhathele. Ingani ngishilo ngathi umuntu akala. No. Yena wasiza wafika. Wasiza wafika. Yeah. Kuna sengambe yonke le ndawo ngihamba ngifunana nawe ngiyafuna abantu balindile bafuna ukungcwaba beshe Staville balinde sona lesikulo. Umchazeli sisebenza naye kakhulu. Sisebenza kanjalo asiphushele ibhokisi sahambe wena umosha isikhathi. Asinawo amakhekhe emfundisi. Bambeni la. Lo muntu akuvulela sibone phela kazi ukuthi awungeke mfundisi asinawo amakhekhe emfundisi. Ngiyeza vule lo muntu vulele la endlini ngabe ngithini kwena? ngifuna ukwazi ukuthi amandla ethu besingcwaba umuntu onjani. Babumfundisi. Asikwazi umuntu singamama. Babumfundisi. Akulungile phela kazi. Babumfundisi. Mzalwana sawo. Ngifuna ukutshela into yonke. Uzoshona ungangimeme ngizokungcwaba. Nizoshona ningangimeme ngizokungcwaba. Babumfundisi. Ngiyatshela ngeke ngize ngingcwaba. Babumfundisi. Asambe mzalwana. Asabe. Ngeke ngize ngingcwaba. Babumfundisi.